kuye kwenzeka ngelinye ilanga futhi hayi ukuthi ngelinye ilanga into ocishe ibiyenzeka izinsuku zonke le. Hayi bo phela. Indlela bengihaga ngayo yiyo lengibeke la. Ushele ngithi ukuthi mina sele ngafike emncane kanye nama-siblings akhe. Ngangazi mina ngangazi ukuthi ngihage ingane zami. Ngangazi ukuthi one day uyobuya ujiye wena usolwazi la kumina. Yebo phela ngi-understand ukuthi usuhaga ingane, ngi-understand ukuthi usuhaga ingane kodwa indlela wena wangasho ngani ukuthi sengikhulile manje ungabisangihaga. Uthini ngalo ngoba phela kuya-understand-eka umuntu wesilisa Ladies and gentlemen, manene namanenekazi sesiphinde sabuya futhi nohlelo lakho lithandano lihamba phambili lapha eMzansi. Silibiza ngokuthi silungisa umjolo right here on your favorite channel Umjolo Show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana also known as the next biggest thing la eMzansi. Uma ukuthi uyaqala ukubukela namhlanje ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakhe, ihlobo zakho na wonke nje umuntu othanda ukuthi azi ngathi. Ungakhohlwa ke uma ukuthi ufuna ukuzithola ula uzokhuluma indaba ezithinta wena nopartner wakho, email us to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. As ngihlala phansi, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo. That is UMJOLO. Yona ke promo code oyisebenzisa each and every time ungena lapha kwi-app yaka EasyBet noma ubetha using their app. Ungakhohlwa ukusilandela nasey'nkundleni zokuxhumana sikhona ngabhala nje umjolo. That is our official page noma ungilandele udlala Matifana throughout the social media platform. Celeni kwami khona usisesinayo njengamanje sizokhuluma naye just to find out ukuthi yini ngempela embeka la nanokuthi sizokwazi ukulungisa udaba lakhe. Hlala la ukhona ke ungabusandawo ngoba njengamanje kuzosuka ukukhuluma. Dadewethu nayo into yamala kunjani mama? Ngiyaphila unjani bhuti? Siyaphila, siyajabula ukuthi sibe nawe namhlanje nanokuthi nje usithembe uzohlala nathi ukhuluma indaba ezithinta wena uqobo. Sinobani namhlanje? Namhlanje unoNontshembo Nambi from Enanda. Yes. Hey madoda. Ekhaya leWest. Kuyaphileka. Ngiyaphileka bhuti. Siyajabula ukuthi sibe nawe. Yini ekubeka la namhlanje? Into engibeka la namhlanje imayelana ngizothi ne-stepson. Stepson. Yes, stepson sami. Esinenkinga ngoba ngidate ubabwaso. Okay. Oh, so njengobula hayi ukuthi uzokhuluma nomuntu wakho but uzokhuluma nendodana yakho. Ngizokhuluma nendodana yami. Yes. Okay, nibangani nendodana? Undodana mhlawumbe ngingachaza kanje. Ngithi ngafonelwa abantu befuna umuntu ozosebenza ekitchen. Since uma wakhona edlule last year. Manje wasala ubaba nendodana nengane encane. Bafuna umuntu ozolekelela ekhaya njengokuklina nokuwasha nje. Yabo enze kube ekhaya. So kwasho ukuthi ngikhona and ngiyaqualify abangithatha. Kanti kuzothi ekuhambeni kwesikhathi indodana kushuthi angazi yadidwa yini. Kwaba ngaphezulu kokuthi ngu-anti osizayo indlela eyayisengibuka ngayo. Shuthi yalangazelela ukuthi sibe nokunye more than ukuba u-anti osizayo. Kwasho ukuthi ke angeke uze kwenzeke ngalendlela ecabanga ngayo. Ubaba lo uyena umuntu engizoyithola ngi-interested kuyena. Okay. So indodana as much as kungathi ilwela isikhwele samawayo, ngiyabona ukuthi no, there's something behind. Since kade ekhona ama-sign kodwa ngizama ukwa-brush off. Okunye ngangikhuluma naye ngiyitshela ukuthi ayiphume kulowo mqondo kuwona. So umuntu vele ongazwane nokulalela. Kangangokuba ngizamile nokutshela ubabwayo ukuthi akakhulume nayo. Wathi angiyakwazi angizame mina ngendlela engazama ngayo. Since engafuni ukubuka engazi ukuthi babanga umuntu wesifazane bothu. Manje sengizame sengikhathele sengithi angize kule show mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngitholakala usizo kulona. Since ingafuni ukulalela indodana. Uthe kunama signs akhona noma ayekhona the time ufika uzosebenza from indodana. Mhlawumbe ama signs akanjani lawo? Ama-sign awavelanga ngenkathi ngifika ngamashi. Kwaqale kwabe isikhathi nje indodana sengiyayibona isikhathi esiningi sifuna ukuba la ngikhona. Yabo mangenza izinto isiwumuntu nje ofuna ukulekelela. Mase ngidlula nje kenze ngazi ukuthi yangithinta ngephutha. Yabo nje ingiphansi ngayikhuza nje nangalokho. Kwangathi yezwe kodwa ngiyabona ukuthi ngingaphezulu amandla ngoba
ayipheli manje isakuleyo nto nje. So mengabe mhlambe nithintana nanigcina ngokukhuzana noma mhlambe there were moments whereby yayikuthinta mhlambe nawe uyi-entertain noma kwakuwukuthi nje njalo meyabe kuthinta uyamkhombisa ukuthi umncane ngimdala. Hayi kona shem ngangimkhombisa ukuthi mncane ngoba ngize ngimtshela ukuthi uzosha. Kube ngokwakhe wayetshela ukuthi ngiyadlala. Kanti vele ngangiqinisile mncane nje kakhulu. So yini le ekwenza ukuthi aqhubeke aloke kunamathela even though esebona ukuthi usuthandana nobaba manje ngoba I'm sure ukuthi he's aware ukuthi njengamanje udate nobaba wakhe. Hey mhlawumbe ngokwayo ngisho ukuthi cause seke saba kwaba khona i-moment of weakness kancane 3 seconds phakathi kwakho nendodana. Yes. Nakhona nje kwaba ukhisanyana omncane nje ka 3 seconds. I-time lokhu ikuthinta nawe wazi nami kwasekwenzeka lokho kodwa ngazama ukuthi ngisheshe ngiyibuyisele endleleni ngokwami ngazama ngingazi ukuthi mhlawumbe kuyona sekwenzeka umonakalo. Manje njengoba uzalana ke mhlawumbe awusabini ukuthi kungavela lokho kumye kumuntu wakho ukuthi wena nendodana senike nacabizana. No angisabi cause sathi siqala lento nomuntu lo wami ngamtshela sonke istory ukuthi sekwenzeka lokhu nalokhu so he's aware ngakho konke ngisho nale show ngikuyona uyazi ukuthi ngiza kuyona. So uready ukuthi ukhulume naye umntwana umuze ukuthi uzothini? Yes ngiready. Okay yazwela ke namhlanje asilungise umjolo abantu abathandanayo kodwa sizolungisa indaba yendodana efuna ukudla isitsha efuna ukudlela esitsheni sikayisa usuka amadoda. Awu futhi emhlabeni ifuna ukudla mfana ufuna ukudla ukuthi udlani ubaba laphana. Awu kodwa uNkulunkulu wami ake simlande mfana simbekela size ukuthi njengoba efuna ukudla nje akakhuzeki ngani ngoba phela ukhuziwe and manje ke futhi usiyabona ukuthi seku official ukuthi ubaba usethathile kusisi wafikeza isisebenzi ungayindawo sewuthatha umfana simbekela. Mfethu yebhuti kunjani? hamba kahle. Nathi indawo mfethu. Wozohlala kuyona. Grand. Kuyaphila kunjani? Hayi khala kusizi mfethu. Siyabonga ukuthi ufike mfethu masithi uyadingeka la ekhaya. Hayi ngiyajabula. Sithi noma sikususa mfethu kini sizokubeka la entabeni uthi hayi no uyaqhamuka. Into ekuletha lana mfethu ngicathi uyambona umuntu oseceleni kwami. Ngiyambona. Uthe uphilani? Uphilani. Uthi niyazana. But ke ngizoqala nje ukuthi mhlawumbe ngiyibalansise ingxoxo yethu. Wena Philani uyamazi usisi umazi kanjani? Usisi ngiyamazi buti ngizothini kahle kumazi kwami uqala kwami umazi emva kokuba ngishonele umama. Wabe seyafika lapha ekhaya umuntu ozosiza because uthe umama mangabe shona ngicabanga ngisemncane kakhulu. So bekuwumuntu ozolekelela. Okay so njengoba umama engasekho emhlabeni nathola umuntu ozelekelela ekhaya. So khona manje umuntu uyalekelela uyamazi ihamba kanjani i-relationship yenu ke manje nomuntu ozolekelela ekhaya? I-relationship yami naye isahamba kahle kwamanje ngakubona ukucomplain ongako. Ngisho ukuthi kusekahle konke. Uma mengabe ungamchaza mhlawumbe ungamchaza njengomuntu onjani like personality yakhe? Umuntu oright nje umuntu oright unenaka nomunye umuntu uyabanakekela abanye abantu basinakekela futhi nobaba ekhaya. Mhlawumbe ke wena ke ngendlela nje ombuka ngayo esisebenzi umbuka ngaliphi iso nje like wena specific because nawe uyasho ukuthi hayi no impilo eniphilayo mhlambe nibuye ningaboni ngasolinye here and there mhlambe wena awukuboni konke lokho ukubona nihamba kwi-page elilodwa? Ngibona kuse right yonke into but engingazi kuye mhlambe kodwa ngakwelami side nje ngibona yonke into right. Ubudlelwano bakho naye uyabuhlonipha ngale ndlela ukuthi bugcine ekutheni u-anti osizayo akukho kwenzayo ngaphezulu kwalokho? Noma ngeke ngiyibeke kanjalo kodwa khona ngizothini
yena ey'nsukwini bengasamthathi as umuntu osizayo. Ey'nsukwini Philani. Ey'nsukwini Ey'nsukwini kuphela. ngilinde ngikhulume. Ey'nsukwini noma ngasho nje ukuthi emva kwesikhashana nje bengasamboni as umuntu owu-anti kumina. Okay, ngoba ngazi ukuthi uPhilani sefuna ukuyiqala le ndaba. Awuvela umchazele sesho ukuthi yini kahle kahle umbizele yona le. Philane into engikulethele yona la kwi-show into eseke sakhuluma ngayo nawe. Umuntu oqala engazuthi umuntu understandayo. Kodwa futhi ngiyabona ukuthi usubuyela kuyona leya habit yakho yakudala. Uyazi nawe ukuthi ngikhuluma ngani. And kuwena ngiyabona ukuthi as much as ngi-understand umsuka wayo yonke lento ukuthi why usucabanga ngendlela ocabanga ngayo, but then ngakutshela Philani ukuthi khohlwa ilento esemqondweni wakho, mina nawe asisoze saba nalutho. Akukho lutho oluzoqhubeka phakathi kwakho. Ngaze ngakutshela ukuthi tholo ntanga yakho Philani. Ngithi mina indoda la. Indoda etheni? Ngicela ukukhuluma. Cha, ngilinde ngiqede ukukhuluma Philani. Ngakutshela ukuthi mina ngiwi-relationship nobaba wakho. Of which wena kukwenza ukuthi ube stepson sami. Kushuthi wena kumele ukuthi mamncane kumina. Wena Philani. Kodwa awuyenzi yonke leyo nto. Manje ibingekho enye indlela mhlawumbe besingaxazulula ngayo lo daba kunokuthi uzongibizela Kanjani? Sekukangake mina ngikhuluma nawe ngale ndaba. Sekukangake sikhuluma nawe soba u2. Kube ngazuthi wena uzoyiyeka lento. Cha kodwa phela amakamera wasonya solution. No, mhlawumbe uzozwa mangabe ngikhuluma phambi kwamakhamera azokusiza ngani amakamera? Engithi awungizwa mina masoba u2. Amakamera wona akazokusiza ngani? Azosiza amakamera ngoba uzozwa. Mhlawumbe uzozwa mawusutshela omunye umuntu esithathu Philani. Ngikhathele mina ukuphiliswa wena support Jozi la. Mene ngihlezi la ngihlinile ngidiniwe. Ekhaya sikhuliswe ukuthi inkinga zethu thina ezabafana abancane noma indoda inkinga zakho ayixazulule omunye umuntu wesilisa ongaphandle. Inkinga zakho ezindoda uxazulule wena. Mhlambe nami indlela engikhuliswe ngayo ke ekhaya. Uyabo kube wena uyalalela ngaba asikho la manje. Angithi ukube wena uthathe lo mthetho ukuthi inkinga zenu ziyaxazululeka nini noba u2. Ngaba sikho la. Manje ofithi ushuthi awilalelanga even iyalo zabazali. Mina bengiyini ke mina. Ngifike kwena senginamazinya u32 bengiyini. Uhlula abazali abakuzalayo. Ikahle kahle yini inhloso ukuthi umlethe kula kamera? Inhloso yami ukuthi ungilalele Philani. Uphume kulomqondo uyeke ungiharasa. Nginobaba wakho manje. Uthole ntanga yakho. Khona nami ngizokwazi ukuhlaliseka kahle. Manje sekumele ngihlezi la ngihlezi ngikhuzana nawe la ngibaleka ngikudoja. Uyazi ukuthi kuyenzeka. Hayi Philani ngeke. Okay ngijolile ngisakhulu lezo. Kodwa ekujoleni kwami ngibona ngathi ontanga ngathi ibona abadlala kakhulu. Ungcono umuntu omdala. Abantu abadala ibona ngathi ba serious. Thola omunye kongenamuntu. Mina uyalazi udaba lami. Umuntu kababa wakho lo and uaware. Yini le kwenza ukuthi uqhubeke uloko uyitshela ukuthi uzomthola so wazi. It's not like sifihlile uyabona naye. It's not like sifihlile uyabona. Kuye kwenzeka ngelinye ilanga. Futhi hayi ukuthi ngelinye ilanga into ocishe ebiyenzeka izinsuku zonke le. Hayi bo Philani. Indlela bengahaga ngayo yiyo lengibeke la. Ushele ngithi ukuthi mina selengafike emncane kanye nama-siblings akhe. Ngangazi mina ngangazi ukuthi ngihage ingane zami. Ngangazi ukuthi one day uyobuya ujiye wena ukwazi la kumina. Yebo phela ngiya-understand ukuthi usuhage ingane, ngiya-understand ukuthi usuhage ingane. Kodwa indlela wena wangasho ngani ukuthi sengikhulile manje ungabusangihaka. Uthiniye ngalo kiss. Ngoba phela kuya-understand-eka umuntu wesilisa. Uthiniye ngalo kiss ngiyawona. Into ya 3 seconds ungazi ukuthi ukiss leyo. 3 seconds into yani. Hayi bo into encane kanjena Philani musukuba weak la wena. Akwazi ukuba u3 seconds. Hayi wena usafuna ukudodiswa wena. Musukuba weak into ya 3 seconds. Unamanga Philani. Unamanga. Uqambelana manga. Okay, uthi nathi mengabe nicabuzana. Kwaba nje into edlulayo wayikhuze nje umuntu omdala ukuthi ngicabuzelane wena futhi ngapho uyavela ukuthi akubanga u3 seconds kanti ngokwakho kwenzakalani ngaleya moment vela akaqala ukusho kanje akaqala ngokwakhe nje vela thula phela hayi ngeke Philani into eyenzeka lapho bhuti bengakazi ngazizwa kanje phambilini so ngaso sonke isikhathi yabo noma ngizama ukuthi ngizamile khona ukuthi ngithole inkingi stage konke ngabamaye ingoba wayeqala
abangisebenzeli. ingoba But wawuqala manje uyabona ukuthi umuntu omdala lo wesho ubaba wakho. unobaba wakhe And, yes Kodwa lento okumele inqande wasekuqaleni. ngayinqanda nje angithi Wasekuqaleni. ngayinqanda Kwakungamele size sifike la mina nawe. mina nemusa uqamba amanga Kwakungamele size sifike khona lapha. ngibuza ukuthi ubiza le yanto ngokiss yini Kiss loya. into ya 3 second ukiss loya ibaby kiss leya Usisi okwenya kuvezile ukuthi ube nako ukuhlala nawe noma ufika umpanzi yonke lona. Yes. Ngabe zonke lezo zinto zokumpanzi izona mhlawumbe zikulidele Kwayikona lokho. Angaze ngiphuze ngaleyo nto philani. Ubenga ngizothini? Ubengana unamanga uyilento bengane namanga unamanga even esikoleni ayafika ama reports ngaye unamanga uphilani even ubaba wakhe sekufika la khona esezomgezela izandla Ngathi solunga. siyangena isikole ngoba phela esikoleni sekhaya winter unamanga umthetho Kumanje uzongihlaza phambi kwamakhosi. no ingoba unamanga bathini abantu unamanga uyabona umuntu uyabona abantu abakwazi bayakwazi vele ukuthi unamanga umnini manga onke wena unamanga Okay baf Hawu. angazi ukuthi zithini inhloso zakho nanokuthi yini kahle kahle ufuna ukuyi-achieve ngalento yenzayo but mfethu ubungeke mhlawumbe uhloniphe ubaba wakho eclistic because As angikholwa umuntu ukuthi omdala. niyakwazi ukudla esitsheni esisodwa At noyisho least. ubaba wakho Nalapho mfethu, seke ngamtshela ubaba khona. wakho mesho sisi he's aware ukuthi kunento kanje eyenzakalayo yabo Yes. and uyazi ukuthi wena noma mncane wakho senake nenzani yes yabo. uyazi kuyimanje But uyazi yena ukuthi into sila ayifunayo ukuthi nibe right niphile wena umthathe njengoma mncane Kodwa wakho. bafa kuyona indlela yokulungisa izinto. No. Lokho ngizile emakhamera. iyona ndlela Iyona ayikho cause angasayiza ihlulekile manga la ngenze njani sendlini. ngikise Ayisihlulekile. Just sikhulume naye ukuba ukhulume naye ukuba ngikise mhlawumbe police station ngizokuzwa. kwenzela i-protection order iyona indlela leyo Cha sikho isidingo sokuthi size sifike lapha. ngibuza lokho ukuthi Asikho ufuna isidingo kona sokuthi size yini sifike lapha. mhlawumbe uzozwa lapha phela ushaya amahloni usubona amakhamera Because ubaba wakho shuthi kumele ngiye police station ubaba ngoba wakho uthe nala lento le ayijabulisi ayenziwe usisi ngendlela yakhe. nakhona ezama ukuprotect Akazi kodwa ngoba uzozama Akazi angitshele imanzi yonke leyo nto leyo. angaze ngikhulume nawe angaze ngihlale nawe ngikukhulume Awukazi nawe ungitshele leyo no phela bengeke ngize ngithi uthe ubaba wakho Mina ngazi ukuthi impilo No. yami naye ubaba akazi lutho. no bengeke phela ngisuthe Engiyazile. ubaba wakho wena bona ngalesikhathi ngikuhlalisa phansi ngikutshela ukuthi lento kanje nanje ayikho right ngase ngikhulumele nobaba wakho noma wawufuna ukuthi ngize ngithi mina uthe ubaba wakho angikhulume nawe iyona into awuyifuna ukuze uzogculisekayo ukuthi kusho yena musu kuba njalo philani Mfethu. for once nje awukuvume mawusephutheni for once Mina ngikukusho mfethu kuwena usasemncane you have a bright future. Zikhona futhi izintombi ezinganga nawe. Focus esikoleni manje uqeda isikole mase uyakwazi ukuthi uthole Yes. intombi ekuthandayo. especially ukumetric lo muntu mele ngabe ufocus ezincwadini lokelandelana nami Mthatheze uma wakho ngiyazi kuzoba nzima umbona nawe then nanokuthi mhlawumbe ube-entertainer mhlawumbe Kodwa nguye ongijoyisile. No, mina ngangazi ukuthi mhlawumbe nawe ube wrong yabo mina ngokujwayele. mhlawumbe isono sami ukuthi nginothanda ey'nganeni philani Unothando, Bese ujike unothando futhi- kanjani uzoqabula ingane yakho? No. Sungibiza ngengane yakho ke. nakhona i-baby kiss baby kiss. Okay. mina ngangazi yazi Okay, ingane zami okay. nganginihaga nonke philani Okay, mhlawumbe ngibuza nje sis. The time nicabuzana nophilani. akusikona ukucabuzana Wase so baby date yini? No. no ngangingakade that's why ubaba ngamtshela kusa-early Oh. ukuthi No, futhi mina ngiyayibona into singakadate emhambisa- kwenzeke ukuthi emjonsana nokuthi ubaba. nokuthi Yini, yini mfethu? Ubaba usho ukuthi uma ngenkathi eshona khona izimali zakhe mama. yabona-ke leyo kade ngangilindile ukuthi uzoze ufike lapho So wasephunyelwa imali. kade usulate Cabanga ukuthi kakhulu ulandela ngisho zona manje. lezamali. Ngutshele-ke sesi lezamali No. zezami zithi. wena kahle kahle wenze ngazuthi Wena ulwela nento yakho uma wakho akunalutho. wena ulwela isikole Akunalutho. wenze ngazuthi ulwela uma wakho Oh. wena Akunalutho lokhu nento indlela yakho. enza ngayo ngisho ekhuluma uthi ubaba usheshe wamuva on wenze ngazuthi ulwela uma Kwashesha, wakho kwashesha, kanti mina kwashesha. ngiyawubona umqondo wakhe Kwashesha. cha wena ulwela Kwashesha. uma wakho wena ukuba omunye umuntu imaki ukuba omunye umuntu ngabe uyasho kanje ngabe uyasho ukuthi washesha ukuba omunye umuntu ongekho interested Ngihlala mina nabantu basemzini abantu phela kumele ukuba ngikhulume omunye nomuntu umuntu wakithi, ongekho ngikhulume into interested engiyaziyo kuyena futhi. wena Into inkinga ile engiyibona. likhanda lakho awusile wena Bafo. wena unamanga uyingane Angisasile enamanga futhi, wena angisasile awusile futhi. awusile Yabo awusile njengoba silaba fethu so ngifuna ukuthi sikhulumeni kahle and come up with a solution. mhlawumbe uzoza ezokwenza futhi sibe happy makhuluma sonke. wena ngeke Yabo? Uma wakho. yabo leyo nto Yabo? ufuna ukuyifaka emqondweni uthi nguma wakhe akeze Kodwa phela manje webhuti lo muntu akenzi isikole. kade mina ngizokugqoka ke mfana Uzongihlaza ngizogqoka phambi nje. kwamakhamera.
ngoba usezamile ukukhuluma nawe. So manje useyabona ukuthi mhlambe le enye indlela ezingcono zokuthi kukhulumeke nawe. Lento engiyibuza uthi befuna ngize kodwa naye la protection okay order. ngiyakubona ukuthi uze kuma-camera ngisinandaba nama-camera nani. Inkinga manje indlela akhuluma uzolo. Ufuna engithi yona language uyi-understand. Wena awukwazi awungizwa mangabe ngikhuluma kahle nawe. Ufuna kona ukuthi ngize ngilwe wena ongiphushile ukuthi kuze kube kanje. Angihlanyi mina ukuthi ngibetane ngilwe nje kunganale lutho wena ongiphushile. Hayibo. Wena nje udinga into eyodwa ukuthi uthole untanga yakho uphume kumina. Uzoyibona uzoba right. Phuma nje kimi. Phuma kumina. Yini enzima lapho mfethu? Like umuntu ocabange nje nawe wena nobaba wakho ne-decision esodwa. Nakhona bhuti lo ngiyamvikela njengoba kusakhuluma mina. Yazi ngoba kwelinye ilanga ubaba wakho ayefuna ukuza kuyena yokhuluma naye and futhi ayingeke akhulume kamnandi. Still ngoba ngisanalo loluthando. uThomas kangcothi ngamnyeka wazokubhonya. Kangcothi ngamnyeka ngoba usuyibona uyindoda. Angingaze kufike lapho mfethu. Kangcothi ngamnyeka wakubhonya. Usazokhulu usazobona futhi nawe ukuthi uburonga. Hayi usabanje istage. Yabo. Usazobona ukuthi uburonga yonke lento. So esikucela mfethu azi ukuthi umamncane wakho lo ayikho into ongayenza naye uphelele lapho nemfethu. Kodwa into uma usuyijwayele bhuti akubi easy ukuthi uyabo bhuti lento engishoyo akafuni ukuboniswa akalaleli umuntu nje ngishandleni nje imuzwe manje ku-official manje uthi uyathandana nobaba wakho ku-official into eyaziwayo abafowenu abancane bayazi ukuthi sekumamncane uphayile wena ufuna ukuthi nenze izinto zabantu abadala yabo wese ubaba wakho usaphila ukhona futhi uhleze sibona sisoba uthulu ubaba wakhe lo so wena kusho into esho ukuthi wena awufuna ukuthemba ngale ndlela yokuthi ubaba wakho kumele anqene ukushiya umuntu wakhe nawe ngoba wazi ukuthi konke ongayenza and futhi ngikutshele bhuti yabo kube mina ngumuntu oweak ngabe kade anginga phansi lo ngabe kade anginga usukhuluma zonke ke manje indaba zethu ngabe kade wanginga nginamanga yini hayi sizoxazulula inkinga sizoxazulula yona inkinga ziyeke lezi ziyeke no kumele ngiyikhulumile ukube ngiweak ngabe kade wanginga wena kangangoba awufuni ukwamukela inkinga yakho awufuni ukwamukela ngajwayezwa nguwe kodwa ngakujwayezani mina ngathi ngikhulisa ingane yami mina khulisa ingane ngale ndlela ima engithi mina nonke nanithi manje besikoleni nama-siblings enu nginihaki njengomama yebo ngangenzi kanjani okwami kwakuhlukile okwami indlela ongihaka ngayo ehlukile kakhulu ngangingazi-ke mina ngangingazi nkosi yami uma kuthi kunjalo ncese ukuthi ngafaka ama-ideas kuwena angisahambi ngawo ngiyayixolisela philani kodwa kukhiphe emqondweni lokho mina nawe akho lutho eyoke yenzeke ngoba ngisho ngathiwa sengiyahlukana nobaba wakho angeke ngize ngiphelele kuwena kufake emqondweni nje lokho uyawezwa lawo manje mfethu hayi ngiyezwa wena thola untanga wakho ube right ube sharp uqhubeke nempilo nawe sesikodwa kusho ukuthi yabo ukuthi la kufanele ube nesifundo sokuthi ungayinikezi iy'ngane ama-ideas arong sengifundile bhuti ngoba ngangingazi ngempela ukuthi kuyogcina kube nje mina kodwa kule ukube ngangazi ngangeke ngibona ukuthi udefenda yena kakhulu no angidefendi muntu ngiyakukhuza ngike ngasho bhuti yes ngisho lento usafuni lo yes yabo so hayi mhlawumbe ukuthi khona iside engilithathayo mfethu urongo ngokuthi ufuna ukujola nomuntu kababa wakho naye futhi wabarongo ukuthi akuvumele aku-entertaine ngalesa sikhathi usaloke umthinta nize kufike ekucabuzaneni ngiyaxolisa naye uyazi shame kodwa futhi wabe wayibona ukuthi unephutha cause batheme beqala ukujola nobaba wakho wamtshela ukuthi sekwake kwenzeka into kanje so ubaba wakho he's well aware ukuthi kwenzeka kanje but noma sekunjalo wena usaqhubeka futhi usaloke umfuna umamncane wakho hayi so mina into engiyifuna kuwena ukuthi usithembise ukuthi uzoyiyeka lento ufocuse kuwena mfethu ziningi intombi hayi akathola untanga yakhe akusizi uphoqa izinto so ngeke usaphoqa uyamdedela ya noma ngeke uze kube lula ke because mina bese ngijwayele bengitshela ukuthi mina naye sisephejini elilodwa kanti kodwa ngihlezi ngikutshela philani ngihlezi ngikutshela ukuthi angikho mina la pho kungani ke mina ngabonanga ke insolo mhlawumbe izinto after lo yakhe isanyana ukhuluma iqiniso yini enye seke yenzeka
Cha, phela kwaphinde noma- kwafana Awuthi ngoba uma- mina awuthi la uma after kuhlezi that khona. ngazama Awuthi uma phela kuhlezi ukuqhela khona. kwena because ngabona ukuthi okay as much as kwenzeka nami ngiyayiblame because njengoba usho ukuthi ngakunika ama-ideas a-wrong inkinga ikuwena Philani uwena inkinga la uyabo kube okokuqala wangilalela ngisayikhuluma okokuqala wangilalela lesibili ngaba sikho la ngabe umhlaba wonke awukuboni inkinga uwena Cha, kodwa ungihlazile. ngikuhlaza ukuthini Siyaxolisa I-fault mfethu yakho ukuthi leyo. sikuhlaze I-fault but yakho. besenzela ukuthi u-understand ukuthi lento oyifunayo ngeke uze uyithole manje. Wes ngoba ubaba wakho manje mfethu ogiye esibayeni la wena ofuna ukugiya khona. Yabo? Awukwazi-ke mfethu ukuthi ngisho ngathiwani ushare intombi nobaba wakho yihlazo lelo. elikhulu Yabo? elikhulu Yes, yena wakunikeza ama-wrong ideas. yes But kungengenhloso nakhona akuyona mfethu manje ongabambelela kuyona leyo. Yabo? Eh, So uyasithembisa ukuthi iphutha liyenzeka uzozama ukuba ingane kuba umamncane wakho lo. Ya noma khona kuzothatha isikhathi ukuthi ngidlulise yonke into kodwa yini inkinga yini into ezodala ukuthi ngathi kuthathe ngiyasho ukuthi isikhathi? ngizozama. Yini Ngizozama ezothatha ngakho isikhathi? kusemanzi nami ukuthi ngiyeke. Ingoba kwasekuqaleni kumele ngabe walalela kodwa Philani mangikutshela ukuthi phuma kulento ngabe akukho kanje manje yabo manje usu-too deep kulento sekunzima ukuthi uphume usukhuluma ngokuthi uzozama kanti kube wangilalela ngabe kulula konke Ngayo ngihlazile nje kodwa. ayikho lento oyishoyo Bikhona udinga indlela i-fault yakho ukuthi size sibe la into ekumele uyazi no ayikho ibiyodwa it's either ngiza la noma ngiye emaphoyiseni Amaphoyisa ngena. i-protection order bekusazoba mnandi endlini mase une-protection order bekusazoba mnandi So ngazwenzela i-protection order. Bekusazoba Yabo ukuthi lento mnandi. ijule kanjani? Cha, ngiyabona. yazi bhuti bengingasahlalisekile endlini bengingasekho mnandi bekuba mnandi uma ephume esikoleni kodwa la minute nje i-clock Kodwa isikhathi sithi ungatshengisi two konke lokho. Ngiyamangala nje mina mase uzokhuluma. wena unothisi nuthi bese ngiqhelelana nawe Bengingakunaki mina lokho. ngoba phela after that ngibona nokuthi awufuni singabantu sihlala endlini eyodwa. ingoba wena nje awufuni Ne? ukuvuma awufuni ukwamukela inkinga yakho Amukela iqiniso mfethu and live with it. That's all. yes Dadewethu asithembe ukuthi umfowethu noma kunzima mhlawumbe uzojwayeza lempilo ukuthi wena umamncane wakhe akakhohle ukuthi wena noke nithandane ngelinye ilanga. ukuze kuzohlaleka kahle Yiloko mina nje mfethu. anginankinga naye bhuti as long as sizohlalisana ayeke le y'tayela zakhe azenzayo anginankinga naye lo wakhulela kumina anginankinga naye anginankinga nje naye Ninjalo nje mfethu. Hayi, Hlonipha abantu abadala Yes. kuze zonke izinto zihambe kahle. Siyabonga kakhulu bafethu ungakhohle ukuthi silandele ey'nkundleni zokuxhumana umjolo that is our official Facebook page. Kangithola nami ezidlala amadifana throughout the social media handles. umjoloshow@gmail.com email address oyisebenzisayo if you want to advertise with us noma ufuna ukuzithola ula ngelinye ilanga. Mawukuthi udinga mina-ke ngizokunandisela emcimbini wakhe as u-DJ as u-MC dlala amadifana@gmail.com. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho. Dankos, thank you.